Was brother. Told her she my baby girl. I remember first day ngalungumona. Told her she my Hayi bomfethu awulakhaya yini? Mina ngilakhaya and nginamsebenzi. Umsebenzi ngawupha baba. Ngiyabonga baba. Baba ungajabuli umsebenzi ungakawutholi. Okay mfethu ngingawuthola uphi umsebenzi? Hayi asambe kubhoza yami iza kupha umsebenzi. Boza uphathele surprise enzima kabi. Play surprise. everybody, Panama, everybody, Panama. Give us strata, give us strata, give us strata, give us strata. Panali matata, panali matata. Iba ipulela lingwana wa strata, atufuyisa. Sebenza sintsha esiqulileyo. Besimele umqando lapha. Isisebenzi lesi ukasihle simblashise nje. Yazini, tsak. Wow. Ay kodwa sasihle yo. Alesi si strong mfethu. Yazini, hamba sithengele impahla lapha ya. Bese washenza so. Theni impahla uzigqokise. Esihle baba, hayi ibhruke umezange litshintshe indoda lo. Kephoza yami ngihamba ngithemele. Uzabona zamthemela ezihle njani? Yo mfethu ngiyabonga for impahla. Yabuka manje sengismart. Mfethu into esiyenza ku-community mara futhi usebenze lathi. Ya ngingasebenza lani ngoba ngilalutho mina mfethu. Mfethu kwasidlule kikho lokho. Ngiyasazi isigebengu lesi samabhola. Hola. Senza manje lesigebengu. Baba. Sethoja baboya. Skrimelana. Phela ngifuna ufocus. Okay, mfethu ngizosibheka lesigebengu ngasitshintshana. So lapha uhlala khona bekumnandi. We are sick at the head, we are made at the stomach. Awuyiphara likwazi isingisi kangaka. Futhi buphase esikole. Hayi singisi into zami baba. Okay mfethu. Hey, everybody. Kanti mfowethu uhlezi lapho. Sikhiphi lutho mfowethu. Siyakubona ukuthi ngoDisemba kuchisa njani. Azi, igedlela lakithi alisebenzi kodwa sino president. Cabanga ilala chisa mara sine council. Ungathi akuhambanga kahle lapha. Bese ngikhohle ukuthi uDisemba yazi. Hayibo. Ayitshela ngoDisemba azingikhumbuzani. Lengoma ekhalayo ngaphakathi kwefoni engijayi. uDisemba sinjoyeni. Hayi shobhoza yami sobonana. Sobonana. La mvese bembizi. Ya. Kulesigebengu samabhola athazwanga la. Ngikubonile umele esigebengu ekuseni mina ngivele ngabaleka. So lesana bekuyisigebengu umngani wami wena. Bemile yo. Uyadlala wena mangikuthila. Okay mfethu nginandaba.